I love Somizi Mhlongo, Desmond Dube, and Louis Vuitton. Somizi Mhlongo has taught me that sometimes no does not mean that you have been rejected, but it means next opportunity because it is an acronym. I love Desmond Dube and Louis Vuitton because at some stage in their lives, they were beggars. Louis Vuitton was a vagrant or a hobo, meaning that he was a street kid. He taught me that what we need is to focus, and focus is nothing other than an acronym that stands for following one cause until successful. Or maybe it is an acronym that stands for finding original, creative, unique solutions. Of course, every problem is unique, but let's go back into the drawing board, tap into our thinking processes, and come up with tangible solutions that solve the problems we are facing. His journey was hazardous. He started by making bags, but look at where he is now. He passed on a long time ago because he became a street kid in 1821. I mean, this is 2022. He's long gone, but his legacy lives on. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-NA Mahaye no-ZE Sithole uxolo kuleyo ndawo. Sizokwenza isakhiwo sangaphakathi. Isakhiwo sangaphakathi sisithola kuphela uma ngabe sesihlala phansi sibeka inkondlo yethu la, siyifunde, siyicubungule, siyihlaziye. Yilapho sithola khona-ke isakhiwo sangaphakathi. Isakhiwo sangaphakathi sithinta okuhlanu: ukukhethwa kwamagama, imifanekiso mqondo, izaga, izisho nezifenqo. Ngenhlanhla enkulu, uma ngabe ukhuluma ngokukhethwa kwamagama, lokhu ngesingisi okubizwa ngokuthiwa phecelezi yi-diction, kusho ukuthi usubuka, usucubungula umqondo osobala. Mlingani wami nawe mfundi, nivumele ukuthi ngithi izimbongi ziyefana nezisheli, ngoba uma ngabe weshela, you choose the one that appeal to your eye. Okusho kona ukuthi uma imbongi ibhala inkondlo yayo, ikhetha amagama aphusile ukuze ikwazi ukugqamisa nokugcizelela into ethile. Imthande ukaBhenguzuma ngenkathi echaza inkondlo ethi izibongo zikakufa kwezwe ezitholakala ekhasini lekhulu ne-14, ngenkathi echaza ukuthi imbongi ilikhetheleni igama elithi ingqungqulu emgqeni wokuqala. Umugqa wokuqala ufundeka ngalolu hlobo: ingqungqulu eyabhula amaphiko. Uma ngikhumbula kahle, umem wathi imbongi ikhethelela gama elithi ingqungqulu ukuze igqamise ubuqhawe bukakufa kwezwe. Ukufakazela ubuqhawe bengqungqulu, umem wayiqhathanisa nenye inyoni enkulu njengengqungqulu okuyinqe. Ngizokuma lapho. Enkondlweni ethi ngibonga ngiyanconcoza etholakala ekhasini lekhulu kanye nesithupha,
Umugqa wokuqala ufundeka ngalolu hlobo. Okweguqa lithatha ubunkunzi. Umem echaza ukukhethwa kwegama elithi ubunkunzi. Wathi leli gama ligqamisa ukuthi imbongi iyakhonya. Wasesichazela ukuthi inkunzi phela yinkomo yenduna futhi ayitheniwe. Akwenzeki ukuthi esibayeni esodwa uthole izinkunzi ezimbili. Ngimthande uSpooky N isiZulu ngenkathi echaza inkondlo ethi thumela uzamcolo unkosi. Wasethi imbongi ikhethelela gama elithi wena emgqeni wokuqala ukugqamisa ukuthi ikhuluma nenkosi ngqo. Yakhetha igama elithi wedwa ukugqamisa ukuthi akekho munye. Yakhetha igama elithi ojuba ukugqamisa ukunikeza imvume. Yakhetha igama elithi amazulu ukugqamisa ukuthi lemvula ecelwayo icelwa ngobuningi. Ake sifundeke umugqa ukuthi wona ubumi kanjani. Ubumi ngalolu hlobo. Wena wedwa ojuba amazulu. Ekhasini lama-51 sithola inkondlo ethi Nkosi sikeleli Afrika. Umugqa wokuqala ufundeka ngalolu hlobo. Bathwele bayasisitheka. Ngimthande uSpooky N esechaza ukuthi imbongi ilikhetheleni lela gama elithi bayasisitheka. Wathi imbongi igqamisa ukuhamba kancane ngenxa yokukhathala neyokusindwa ngumthwalo onzima. Balingani bami nani bafundi, siyazi-ke uma ngabe sifuna ukuqhubeka neminye imigqa kuchaza ukuthi sesiyoya-ke phela kuleyo nkondlo leyo. Sifike silalele bese sicosha. Kodwa okubalulekile ukuthi ukukhethwa kwamagama yikona okwenza ukuba sikwazi ukuthola umqondo osobala wenkondlo. Okwesibili, siyakwazi ngokukhethwa kwamagama ukuthola umqondo ocashile uma ngabe ukhona kuleyo nkondlo. Ingxenye yophawu lokuhlaziya lwesibili olungena ngaphansi kwesakhiwo sangaphakathi yimifanekiso mqondo okuyizinzwa ezinhlanu ezilandelayo: inzwa ebonakalayo, nezwakalayo, ehogelekayo, nenambithekayo kanye nethintekayo. Okwesibili, imifanekiso mqondo yizithombe magama ezine. Lezi zithombe magama zakha isithombe esithile engqondweni yomuntu olalele ngenkathi kukhulunywa. Yilezi ezilandelayo: yisifaniso, yisingathekiso, yisihlonipho, nesenza samuntu. Kuvele kucaceke ukuthi lapha sikhuluma ngezifenqo, kodwa kufanele siqaphele ukuthi lezo zifenqo lezo zine kuphela. Zonke lezi zinye ozaziyo azingeni ngaphansi kwezithombe magama. Ngokukhumbula kwami, iyodwa inkondlo esathi kuyona safundisa imifanekiso mqondo ile nkondlo ethi ugqozi. If you can scroll down for me and go to that particular poem and tap on it and listen, you shall find all the answers that you are looking for. Nanoma kunjalo sizothi qaphu nje okungatheni. Okokuqala esingaxoxa ngako isifaniso esigqamisa sigcizelele ukufana kwezinto ezimbili ezahlukene. Zifaniswa kanjani? Ngokusetshenziswa kwezakhi zokufanisa,
njengo kuhle okwe. Enkondlweni ethi ngibonga ngiyanconcoza sithola isifaniso emgqeni wokuqala nowesibili. Le migqa ifundeka ngalolu hlobo. Okweguqa lithatha ubunkunzi lisacija izimpondo okweqwa. Isifaniso yisimile ngesiNgisi. Ake siboneke ukuthi uma ngabe bekhishwe umbuzo besizophendula sithini. Besizothi isifaniso sigqamisa ukufaniswa kwezinto ezimbili ezingefani ngokusetshenziswa kwezakhi. Emgqeni wokuqala isakhi sesifaniso okwe sigqamisa sigcizelele ukuthi imbongi isithe ukukhulakhula, yingakho izifanisa neguqa lona elincela selilidala. Emgqeni wesibili isakhi sesifaniso okwe sigqamisa ukuthi imbongi ifanisa ulwazi olutholakele noma oluzuziwe kanye neqwa. Ulwazi imbongi eluzuzile noma imfundo yayo iseqophelweni eliphezulu. Kwazise iqhathaniswa neqwa. Iqwa isikhali esinokudla okubanzi. Iqwa isikhali esifushane othi uma ngabe ugwaza ngaso umuntu ube nesiqiniseko sokuthi lo muntu lowo uzokufa na kanjani. Ngakho-ke ulwazi imbongi enalo noma imfundo yalo phela izokwazi ukuthi iphakamisele phezulu. Imbongi will be a shining star. Imbongi will be a formidable force. Okwesibili sizokhuluma ngesingathekiso. Isingathekiso sibizwa ngokuthiwa phecelezi yi-metaphor ngolimi lwasemzini. Ukungathekisa, ukugqamisa nokugcizelela, ukubizwa kwento ngenye. Enkondlweni ethi izibongo zikakufa kwezwe. Inkosi ukufa kwezwe ingathekiswa ngengqungqulu, yingakho nje ibizwa ngengqungqulu. Ekhasini lama-73 sithola inkondlo ethi Nyuvesi yakwaZulu. Le nyuvesi ibizwa ngengqungqulu. Imbongi iyayingathekisa laphayana emgqeni wokuqala uma ethi ingqungqulu eshaya amaphiko phezu komhlathuze. Ukwenza isibonelo, uma besingathi enkondlweni yesibili ethi Nyuvesi yakwaZulu singathanda ukuphendula umbuzo besingathini? Besingathi isingathekiso sigqamisa sigcizelele ukubizwa kwento ngenye. Okwesibili, isingathekiso sigqamisa amandla ale nyuvesi. Uma le nyuvesi iqhathaniswa ngokwamandla kanye nomfula nawo onamandla obizwa ngokuthiwa umhlathuze, kutholakala ukuthi le nyuvesi iphuma phambili. Ake sixoxe ngesenza samuntu esibizwa ngokuthiwa phecelezi yi-personification ngesiNgisi. Isenza samuntu sigqamisa sigcizelele ukuthi lento okukhulunywa ngayo yenziwa iphile, inikezwa isenzo esenziwa umuntu bese kuba ngazuthi nayo leyo nto engaphili iyaphila. Isenza samuntu sitholakala emgqeni wesibili wale nkondlo ethi Nyuvesi yakwaZulu. Lo mugqa ufundeka ngalolu hlobo: umhlathuze wakhophoza. Umhlathuze umfula, lokho siyakwazi. Ukukhophoza isenzo esenziwa ngumuntu, ngakho-ke la kusetshenziswe isenza samuntu. Ake sibone ukuthi uma ngabe bekubuzwe umbuzo besingawuphendula kanjani. Okokuqala,
isenza samuntu sigqamisa sigcizelele ukuthi into engaphili yenziwa iphile. Okwesibili, isenza samuntu sigqamisa ukuthi umhlathuze lona wabhekisa amehlo phansi ngenxa yamahloni ngokuba ungekwazi ukufinyelela eqophelweni lenyuvesi yakwaZulu. Isihlonipho sigqamisa sigcizelele ukusetshenziswa kwegama endaweni yelinye umuntu alihloniphayo. Uma sivula ekhasini lamashumi ayisishiyagalolunye sithola inkondlo osihloko sayo sithi akasekho. Lesi sihloko siyisihlonipho. Imbongi ikhethe igama elithi akasekho esikhundleni segama elithi ufile. Imbongi iyalihlonipha igama elithi ukufa, yingakho ingalisebenzisanga, yakhetha elinye igama. Ngokukhethwa kwelinye igama, lokho kuchaza ukuthi imbongi isebenzise isihlonipho. Ekuphenduleni umbuzo besingathi isihlonipho sigqamisa sigcizelele ukukhethwa kwegama endaweni yelinye umuntu alihloniphayo. Okwesibili, isihlonipho sigqamisa ukuthi imbongi ikhethe igama elithi akasekho esikhundleni segama elithi ufile ngoba ifuna ukudlulisa umuzwa wokukhathazeka ngokushiywa yisithandwa sayo. Balingani bami nane bafundi, ukugoqa nje ngingathi lapha sikhulume kuphela ngezinto ezimbili. Sikhulume ngokukhethwa kwamagama. Sathi lapho imbongi ikhetha igama elinembayo, igama eliphusile. Saphinde sakhuluma ngemifanekiso mqondo. Sathi uma ngabe ufuna ukubona ukuthi umbuzo omude ungawuphendula kanjani, yana enkondlweni ethi isigqi ekhona kuyo yona le channel ethi isiZulu Grade 12 Intervention, uyolalela. Thena uma sikhuluma ngemifanekiso mqondo sikhuluma ngezinto ezimbili. Sikhuluma ngezinzwa ezinhlanu kanye nezithombe magama ezine. Sitheni? Sithe izithombe magama zakha isithombe esithile engqondweni yomuntu. Ake senze isibonelo. Uma sithi lo muntu muhle okwelanga, siqhathanisa izinto ezimbili ezingefani. Siqhathanisa umuntu kanye nelanga. Lezi zinto azihlangane ndawo. Kodwa-ke manje isithombe esakhekayo engqondweni yami ukuthi lo muntu okhulunywa ngaye muhle kakhulu, muhle ngokweqile. Njengoba ngiqhathanisa lezi zinto ezimbili ezingefani, lokho isifaniso. Ngingaphinda futhi ngibize lowo muntu ngalo ilanga. Uma sengimbiza ngalo, sengiyangathekisa-ke. Sengathi lo muntu uyilanga. Ngisasho kona ukuthi muhle kakhulu, kodwa-ke manje sengimbiza ngalo. Akucabange nje makuthiwa umhlathuze wakhophoza. Uyawubona umhlathuze ngehlo lengqondo ukuthi nawo-ke manje usubheke phansi unamahloni. Bese sithi uma senze njalo, lokho kuyisenza samuntu. Umalokazana uyahlonipha lapho endele khona. Ngakho-ke kunamagama angawasebenzisi sanhlobo, kodwa aqhamuke namanye esikhundleni salawo magama ukuze kugqame inhlonipho. Ake sibekise, uma ubabezala igama lakhe kungumanzi, umakoti akakwazi ukuthi ngifuna ukuphuza amanzi, kodwa umakoti uzothi ngifuna amampokonya, ngifuna amandambi. Ngoba ngokosikompilo lwesintu sethu sakwaZulu akakwazi ukuthi
angaphinda empilweni yakhe asebenzise igama elithi amanzi. Mlingani wami nawe mfundi, ngicela ukuma lapho okwanamuhla. Ngibonga kakhulu. Ngiyathemba uzohlomula. Uyathandwa. Ungakhohlwa ukusubscribe. Usale kahle.